Izigilamkhuba zintshontshe izigubhu zamamitha amanzi eKatlehong empumalanga yeGoli, izakhamuzi zasala zingenamanzi. Lokhu kwenzeka nje izingxenye zaseGauteng zibhekene nenselelo yokugqoza kwamanzi. Izakhamuzi zaseKatlehong zithi sekuphela amasonto amabili ompompi bobenkwe ezindlini ngenxa yokwebiwa kwezigubhu ezikala ukusetshenziswa kwamanzi kanti azinayo nemali yokuthenga ezintsha. Lokhu kuzwisa ubuhlungu ngoba noma ufuna kuya endlini encane ebusuku kufanele uhambe uyokha amanzi uwathuthe ngamabhakede. Okwamanje asinayo nemali yokuthenga amapayipi okuxhuma ngoba izigubhu zamanzi bazintshontshile. Inhlangano eziqapha ubugebengu emphakathini zithi sekusele kancane ziboshwe izigilamkhuba ezeba lezi zigubhu. Kwamanje sinomsola sim-identifyile njengeneighborhood watch ukuthi uye ohola labafana abatshontsha lezi zinto la emphakathini. Then bathatha le insimbi ezingaphakathi kumamitha wakudala wamanzi basithathe basise e-scrap yard. Le inhlangano zithi abanikazi bezindawo ezidayisa izinsimbi ezisetshenziswa kabusha ama-scrap yard fanele babikele bomthetho uma bedayiselwa lezi zigubhu, kungenjalo zizovalwa lezi ndawo zabo zebhizinisi. Sinenkinga ukuthi lezo scrap yard ezithenga le insimbi bayabona ukuthi insimbi zamamitha wamanzi and then shukuthi umphakathi uyamlimala makuthathwa le insimbi. Ngakho sicela ukuthi ne-scrap yard zibe vigilant ukuthi bangathathi izinto nje kuphela ngoba kusasa mase bathathe le insimbi thina masifike e-scrap yard sizithola siyovalwa le scrap yard i-license yabo bayiluze nabo kusasa. Izakhamuzi ziyexwayiswa ukuba zihlale ziqaphile ukuze lamamitha angantshontshwa. They must be vigilant, especially at night, lock gates, exercise those simple security measures so that these faceless people don't come in your yards and steal these meters. But we are working on this problem of replacing those meters. Currently, there isn't stock available. We are waiting for stock. As soon as those stock has been procured, we are going to replace those water meters. Abazali eKatlehong banxuswa ukuba babikele abomthetho uma ngabe besola ukuthi izingane zabo ziyabandakanyeka kulobugebengu obushiya umphakathi ungenamanzi.